102.9. 102.9. Two hearts beat as one, as one, as one. Oh, thina siyashaya ingoma. Mlaleli wami ulalele i-VOCFM lapho sisho khona sithi imvelaphi zikho mxobanyawo. She. Khuluma nazo emzulu omhle sedli udlala bedlula insosana mona ezintombi suka baqala yedlulu nje ngendlela kanti bizala unje ngafaza aqhatha makade kolele uTomza amcela ibhayi noma ngenalo babuzile abene ngathi betatazele betahile babuza bathi bantu bamathebele uzena omnyama honqene ngani ngawungeni ungena ngakho izintombi zangethi ngingasaba ngivena ntukunyana ngazi ukuthi uthebele sewuye komqhakazi ukudla kwazi inkukhu sengabona uhlele ngesandla ngabela njengoba sayixoxa umafuna ngakho nje phakathi zokubuza noma ungabonga ngamahola ya shingo kuba hayi khona apha mangami izikhathi manje imthuzi yavuma ithi ke ayibe isikhombisa phambi ukuthi buma nihora ngelokuqala emsakazweni namba phambili i-VOCFM la ku-102.9 noma kanjani sihlale nedolobha la ku-number 6 ngeke ngasho ngathi kukhululeka hlathini emsakazweni namba phambili ku-VOCFM khona ku-14 senjini zokusakaza insizwa nje sencane ngeke ngasho ngathi insizwa nje egezile lena ihlelekile nje intombi ethanda izinto ezinhle zingasondela ewindini iyabonakala uma wedlula sungayilinda-ke we-14 sawubona bhuti yebo futhi njani siyaphila kunjani kuyaphileka impela ngibingelele bonke abalalele umsakazo i-VOC ubingelelayo umlungisi umfaka amalaza umculweni owaziwa ngo-14 indaba ngaphansi enhlazatshe kuzilanda kumela khona zonke ihlahla ezihlaza ceda sisuthatha mpelepele babhabhe ngisho into engadleki phela mina awusuka mathatha kahleni bo le ndoda ibukeka yona isencane kodwa ke angazi indoda kuyenzeka yakheke nje kahle kuthiwa isencane kanti emdala luyababa kabi yami cishe uneminyaka noma ngeke wabhekisa nje ungakuphi ngakuma 2000 ngakuma 90s ngakuma 80s ngakuma 70s ama 60s ngiyacacisela umuntu olalele njengamanje ngoba indlela okhuluma ngayo cha ukhuluma njengendoda impela umuntu olalele uyasho ukuthi iyakhuluma le ndoda manje kahle kona vele ngisasomfana omncanyana ngoba ngineminyaka 21 izinto kanjalo nje ngikona la ku-90s okay zwakala kahle mntaka baba tshela mina 14 sokukhuluma ngegama lasemculweni la likamlungiso libona ekhaya 14 lala uhamba namancamana amahle ukuze uhamba namancamana amahle obani namancamana amahle ngabe yelinye iqembu kwenzakalani obani namancamana amangqamana amahle kushuthi i-group engigida nayo uma ngiperforma ngoba kahle kahle ahlukene awuthula ama-group engiperforma nawo kune-group ekuthiwa u14 ngilagida khona iy'nsizwa nje zodwa bese kuba amangqamana amahle ilahlangene khona kuney'nsizwa kuney'ntombi ya uma usibizile nje kuyashukuma kuyaqaqa ukuthi hayi sewafikile manje njengoba kade sikhona silapha nje kuKhabhila ngalolu yasukulule ngomhla ka 22 June yes ade silapha nje ade uhlanganisile lapha ngoba ngiyakhumbula mangibuka ade uphethe khona nje amantombazana amancane amabili bese kuba khona omunye ngathi usethe ukukhula bese kuba uwe nomunye umjida lapho nje athi uthathe wathatha nje isipani wabambe ikhona ngathatha nje vele kwaba u3 abafana bese kwaba u3 amantombazana ke nelapho sonke ke vele lapha inkinga semndeni labo ngoba khona abantu babomncane khona abantu malume abanye usisi wami khona lapho ukuze kube namangqamana amahle kusho ukuthi lento isuka la ekhaya yibula khona la ekhaya isiphiwe nje sakhona la ekhaya lesokugida sokuthanda amasiko ngoba vele konke nobaba vele umuntu wamasiko kuzwakala kahle bombiza ngo-Chief Malaza wale enhlazatshe usebukhosini unsizwa wasebukhosini mfana omdala uze ukhule uyiphatha kahle ithalente lakho olukhulu olusebenzisa i-album uma ngikhuluma nawe ngale wathi of air ucishe wathi ingeyokuqala noma ngeyesibili utheni ingeyokuqala ingeyokuqala i-album kunengoma esiyidonsile lapha ethi ngibona mina ngiyamthanda ngoba mina ngiyamthanda tshela mina njengoba useyibhungu nje ngizwe uzama ushamazwi lapha thize ukuthi awugcini ngokumthanda kuphela umuntu kodwa ke uyalotshola umuntu ule ngoma uzuyibhale kanjena ukwenzakalani suboneni mfana omdala uzweni lapha shuthi kwaba ninye insizwa yangitshela ukuthi hey yona yamthanda wayo udali uyayibona into kanjalo uma athi ngiyazama ukumbonisa ukuthi mfethu awuzumthanda kuphela umuntu nje kodwa ngakuthi ngesinye isikhathi uthola umsebenzi umlobole wondla ingane ngeke ukuthi uyamthanda kuphela ngoba umthanda kuphela lokho ukuthi ngizoba nabantwana nje kuphela kuphelele khona lapho manje kufanele uqale usebenze uyibone ukuthi yabona manje yonke into senginayo engidingayo sengilungele ukuthi ngamthatha ke umuntu engimthandayo yebo into kanjalo
Eyashaya insizwa madoda. Usekhona ke lo mjithe lona bathi DJ bathi ke kufana waphansi enquthe TTM lapho DJ Madlisa ngeze mekhona njengoba ngingachaza kancane ukuthi cha yena kungenzeka kube khona okwenzakalayo mhlawumbe mangezwanga kodwa cha yena usekhona DJ wekabi yami kuhamba kahle uyamuzwa lo mfana uthi lapha 14 ubuka njengendoda esencane kodwa nje into ayikhulumayo nezinto ayishoyo cha umuntu olalela impela ngempela ngicabanga ukuthi uyaphikisana nami ukuthi hayi mina ngento umuntu usemncane kabi yami sibhobho mfowethu bangibingelele kophi nakophi la kufinyelela khona leli phimbo lomsakazi iVOC FM 102.9 okubingelelayo uMandla uSephuyel Madlisa madoda DJ insizwe kubi futhi unini intandane yakhe umakhotha unini insizwe ehlasela ngothando ezinye insizwe ehlasela ngamavolobolo nangehelele insizwe yakhuzela ngesidali salukwazi umakhuzayo phansi enquthe ekanti athabe wemzukulu uthi abantu badlise ngothando suka madoda sazoqhubeka sigcinanga la yezo mfethu ngifika mnandi izipikile na insizwe iyakhanya ufana nami impela ayikhona musana ungivale khona kanti mina njani wenzakalani manje kanti uqhaza unjani ngempela kodwa madoda ngangabalwa mina sivale ngawe nje hey ngiyeza ngifika kahle lapha kuthiwa amangqamana amahle u14 uhamba namangqamana amahle 14 featuring ngamangqamana 14 ngoba sengizwile kuthiwa khona u14 khona amangqamana cha u14 uyiqobo lakhe yena lo esibhekane naye okay hayi kuhle insizwa yakithi ngiyeza ibekile hayi no nami ngifike kahle ibeke insizwa ngathi kubeka umuntu omdala kodwa nje kodwa hayi umuntu omdala kalani ngoba kungenzeka umunye ayizwe kabi yabona ethi umuntu omdala kalahlo kanti cha sisho umuntu omdala uzongena ngo3 umuntu omdala hayi nje uyazi umuntu omdala lasikhuluma no14 14 mntaka baba album yakho uthenge yokuqala ngabe mhlambe kukhona ukuthi mhlambe ihamba kanjani ezitolo noma usucama ukukhipha enye yabona ukuthi no lena ngathi ayisebenze kwenzakalani ngealbum okwamanje eyitolo ngasho ukuthi isengatholakali ngezinto ezithile nje ezincane ezivimbayo kodwa ku YouTube uyasithola ubhala 14 featuring amangqamana amahle noma ubhala umuntu ngesimalaza uyasithola kwamanje nje lisatholakala kimi CD into kanjalo noma usidinga nje mhlasimpe ukuthi so perform somewhere uyangithola ku phone number yami awungifonele ku 079 079 1581 079 079 1581 iyona inamba ezivamile ukuthi sitholakale kiyo leyo le nombolo isebenza ubusuku nemini mhlambe iyasodwa ku social media ikhoda noma mhlambe igcina ukufoneleka kuphela mhlambe noma iSMS uyakhona ungifayile SMS uyakhona ungifonela uyakhona ungithola ku WhatsApp na ku Facebook sikhona ngamane featuring ngamane mandla amakhulu manje sithola ngamane mandla amakhulu kanjalo no kuzwakala kahle njengamanje okusho ukuthi sisasebenzela lapha kwayo le album ikhishwe nini iphume nini le album njengoba ingeyoqala iphume ngonyaka odlule iphume kulonyaka mawusuka noma ngobhuti ngoba phela siyazi inkabi ikhipha ngobhuti hayi ngikhipha ngobhuti masehle ekhaya masehle ufuna ukukhipha impela alicidi lami lapha ufuna kuyodlalwa mina emakhaya kuba njalo angeke sithini uthi lena uyiphume nini lena yaphuma ngoMay ngeviki lokuqala nje weekend yokuqala kaMay ngangikhipha lona ngoba kwakunomsebenzi ekhaya like lento ebizwa ngokuthiwa ummemo okay wonhlangana lapho noKhabila ngiyayibanga onovafaza lo lelo qembu okay cha ngizwa kahle mntaka baba mfowethu ulana kule album mhlambe njengamanje ungathi umlaleli ake simnikeze lephi noni lele ukuthi wena mhlambe sisebenza ngalo njengamanje sigijima phansi kwalo ilona elithi mina impela mawuke wathola le ngoba yona album siyazi umuntu nomuntu akwenza album angapi nengoma kodwa wena eyakho yipho ngasipha yona njengamanje ngoba ngokhumbula sedlala track number 1 wathi ngibonga abazali track number 4 wathi ke mina ngoba ngiyamthanda owami ngoba ngiyamthanda zona ziningi ngiyithandayo kodwa athi ngibone maybe mhlasimbe uma singafaka ku track number 2 eminye imindeni hayi akuhluphi ke sawuthi kuyogunyamathe ngaleyo ndlela kusho ukuthi ke cha ake senze kanje ngaphambi ukuthi ke sigwinya wona lawo mathe ngoba ayikhona madoda ama offside ayikhona
yebo yashiyaba isikhombisa imizulu ishayile ihora lokuqala emsakazweni okusho kona ukuthi cha umgqazo sekusele nje intwanyana ndawo beshayise phela nayo lensizwe ebomvu lena Wesibhobho sesiphezu kwale hora leli kuthiwa ihora nomona. hora lomona Yabona leli lomona. ilele lomona leli hora leli wena mfana wasenquthu le ehlathi ithemba into eyenzakalayo lapha 14 mfowethu sesiphuthuma nje imzuzu vele seyivele ithi nje manje ishaka lolunye no ishaka lombili uthi lana eminye imndeni ayiboni kahle ayikwazi ukukhuluma yona ndoda Uma le ndoda sibhobho lapha mawuyithi ubona umama nobaba balwa esitradini uyabona ubone bekhipha inhlamba uyabona nje le phambi kwengane phambi kwabanye abantu hey uyabona ihlazo lasekhaya Naseyenzeka lento nilwela ngale kamelweni umama nobaba impi yasekhaya ilwela ekamelweni iyayibona le ndodo 14 ithi akwazi izinto zenzeka njani sekwaliwe emgaqweni ilento enhlezi ngisho wena Mandla Xaba Madlisa into eyenzakalayo ukuthi uyazi kunento eyenzeka la ungaphezi senza izinto ngaphambi komculo kaMaskandi ngoba uyabona laba bantu laba Mabiwe laba bantu. lo muntu yabo njengoba bendlula nje abanye la ewindini ababuka kanje usubhalile uyabhala elandelayo sengazi ingoma ngekhathi ngizemelo emsakazweni eVOCFM 14 mfowethu siyakubongela kakhulu mntakababa engathi ungaqhubeka uye phambili album yoqala kunzima ukuthola album kunomuntu onezingoma ongazi ukuthi uzokwenza njani ukuze naye aphathe iCD kanje yabona mase uphethe iCD uyayuthi cha sekungcono ngoba sekukhona engikuphethe engikhuluma phekwe igama lokuthi nakho engikuphethe kunomuntu unakho konke kodwa ke ushoda ngamali mfowethu siyabonga kangangokuthi indoda yona isebenzayo kunenkampani engaphansi kwayo noma indoda nje ekhaya nje ukuthi cha ekhaya basebenza njengomndeni akunankampani bayinkampani nje ekhaya sengabi nenkampani ngaphansi kwayo kodwa yona ngiyafisa ukuthi nami ngeke ngiyithole ikhampani engizoba ngaphansi kwayo kodwa kwamanje bengisayiphushela nje nabo ngisazama konke ngikhiphe emandleni impela cha zwakala kahle mntakababa siyabonga kakhulu featuring 14 hamba namancama namahle mntakababa ungathini nje ukuyibongela kumuntu athethamele umsakazo wamba phambili nje kamanje lapha ngaphambi kokuthi uyibongele usatholakala lapha ku 0790791581 0790791581 14 lapho uyatholakala kuleyo nombolo hawu uyatholakala u14 impela ngibonga kakhulu balaleli beVOC ngibonga kakhulu nokuthola ithuba lokuthi ngifike nami ngizokhuluma ngizozazisa kahle kahle ngiyabonga kakhulu lokho kufana neprogress kufana nesinyathelo esithile esenzekile nje osukwini lanamhlanje kuyinto enhle lokho siyakubonga nathi siumsakazo ngoba phela sisebenzela umphakathi lana siyi GSD connection masithi GSD connection sibala omasipala boys 7 boys khombisa okusho ukuthi nawe uchief Albert Mthuli la ngowena okuthi ke inhloso yethu sibheke kuyo yonke iSouth Africa ke ngelinye ilanga uzonawo uzothuthuka nje kuleka into ezenzakalayo ngoba okwamanje asithola ngale mawufune kube nedatha ube ne-Wi-Fi uyabona kufuneka ube serious uqine into eyenzakalayo mntakababa sibonga kakhulu ukuthi nje uyinikeze ithuba lokufika la ungamnikeza amabili amathathu mntakababa nawe kabuyami ukuthi uthini le ndoda ukuthi ikhule ama-second amabili njengoba nje isikhathi sesime kanjena nje 14 inkabi yami nami sengithola sowuphakathi nenkulumo kodwa lokho esengikuzwile nami kuyangithokozisa ngakho ngithi ungaqini khona lana uhamba uphinde ubuye so uphethe elinye iCD uthi hayi madoda sengiphinde ngapheka nako okunye okuhle futhi uqhubekele phambili insizwa akithi uhlaba impela muhle umculo wakho unomlayezo phakathi ngiyayithanda le ngoma lena eqine ngayo manje hayi iyasho impela iyasho impela nami ngiyathemba nosekhaya nje uyeza umama nobaba uthi phinde ngilo stradini manje zasekhaya sezophelela la into esingayenza njengamanje ake siphuthume kuyo futhi track number 2 sibuyele emuva sikwazi ukumnikeza lo muntu ukuthi ezwe kahle lo othi usacabanga ukuthi yena usengakwenza lokho estradini utrack number 2 u14 featuring amancamana amahle eminye imindeni isho kanjalo yasho phela ngo eminye imindeni ayikwazi ekuseni ngazokala bafowethu